Uthi wena nomuntu wakhe ngathi niyakhulumisana. Kubani umuntu wakhe? Bhekisisa. Umuntu wamusa. Hey! Kubani umuntu wakhe? Bhekisisa. Umuntu wamusa. Hey! Isikhathi singakanani wena nobhuti Bhekinizwana? From 2019. 2019. Yo. And then when mazi kanjani? Umuntu wami sisahlangana 2021. Seyithiki manje le ndaba lena because ubomikazi ukhuluma ngendaba yaka 2019. Usithoko ukhuluma ngendaba yaka 2021. You understand ukuthi manje asazi ukuthi urechte ubani. What's the truth? Ubhekisisa uyahamba emvasheni endlini yakhe. Ngibona nani? Sometimes angihlali apha. Hayi shuthi uyakwazi ukufihla ubhekisisa. Ngami ngiyaqala ukubamba last year. Akwenzeka ntoni kanye? Uthini yena xa uthetha naye senje uzothetha nami then uthini yena? Yaphika. Hayi ngisenachaka. Nami ngiyarealize ukuthi hayi imini isayijik ngoba mina ngifikele 2021 empilweni kaBhekisisa. Awazi ukutshela lutho ngami. Besine complications like I'm not sure but besike asabikho right. Senje watch ukhona umuntu but zanga nemoya. Shuthi vele nje kusukela ekuqaleni vele sathi masiqala into esayiqala ngamanga. And wena uyandazi wena? Mina ngikwazi last year nakhona ngithola ithombe zakho efonini yakho Bhekisisa. Wathi colleague. Ayingumhlola ke ngolona sendabhideni sendamuncu andifuna uxoxa. Ngizange ifike engqondweni nami ba noma into eserious because ngumuntu ofike emva kwami. Ungakhona ukuhamba nathi sisiyokhuluma naye ubhuti Bheki simuze ukuthi yena uyihlaziya uyithini. Uphi yena? Bhekisisa? Yebo. Ukhona naye. Yena khalifa bakuyeke ngokumna nithethayo. Hayi masingeni siyothetha naye again asambeni. Hey ubomkazi sekaphefumulela phezulu manje and before izinto ziba tricky asambeni siyofacea noBheki. Ahle kahle uye kufanele asitshele ukuthi ubani number 1 kule situation lena because ubomikazi Sithoko let's go find out sambeni. Sithoko nikhulume nafika kuphi? Ngimbuzile. Ngamtshela ukuthi ngicela ngitshene iqiniso. Wathi hayi akwenza lutho. Umngani wakhe nje kuphela. Bahlangana kanjani? Bheki, ngumngani wakho? Angiyazi mina into ngizoyithi. Thetha mfondini. Bafethu ubomkazi libuya nodaka. Ufuna ukwazi iqiniso. Good. Khuluma. Umngani wakho. Hayibo. Bhekisisa wenzakalani please? Ke wathi ngivise ngihanga ube ngathi athi ngirespect ila ngiphole khona. Ubomi kahle kahle bengisebenza naye yabo from 2019. Kodwa ke sibe sesihlukana. Hayi ukuthi sihlukani ukuthi asisathandani. Kuvele kwathuleka ngenxa ukuthi besinengxabane khona. Kwathuleka. Kodwa benikufonela mos nawe undifone kanjani? Yabona uBheki ukuthi umuntu ongakhulumi kakhulu but you can catch ukuthi we've caught him in the mud. Mina mangihlangana nawe wena uthe usingile. Isikhathi kuthulekile naye beyithulele nami ngithulele ngapha ukuhlangana kwami nawe ngafocus kwena. Usithoko wayesanda kufika ngaleso sikhathi. Empeleni hayi ukuthi ngijithele ngiyaxolisa kusho nje. Sesinabo than 6 months. Naqhubeka naba right kodwa wena bosunami. Kodwa naqhubeka naba right nobomi. Yaqhubeka into yena right kodwa sengikhona nawe. Shuthi vela angisoze nahlukana. And ungenza usilime ngiyakubuza uyamphika.